uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Kusho uAdamu ke, ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Umsizi onjengo-Adamu uzokwenziwa uNkulunkulu. Akuyena uAdamu oyithathela idecision yokuya kuNkulunkulu ayothi nginesizungu ngicela umsizi. uNkulunkulu ohlelayo ukuthi ngizomenzela umsizi onje ukuba musize, ngoba kukuhle ukuba ahlale yedwa. Sijombele uverse 21. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima, walala, wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe wavala indawo ngenyama. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathile kumuntu wamyisa kumuntu. Amen. Wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami, uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. Ngalokho indoda iyakushiyise nonini lamathele kumkayo bayakuba nyamani. Babehambaze bobabili uAdam nomkakhe, ibabe uAdam nomkakhe bengenamahloni. Akushiwonga ukuthi uAdam negirlfriend, kuthiwe nomkakhe ngoba uNkulunkulu wathi umeyihlela wayeseyabahlanganisa, wayibusisa into yabo, wabashadisa waba ngumkakhe. Asizwa kukhulunywa ngemijolo. Amen. Ake ngihleshe kancane la uNkulunkulu mezodala owesifazane ulalisa uAdam, ukhipha ubambo, usebumba owesifazane. Okusho ukuthi lento webantu abasha iqhamuka ngoAdam noma ngomuntu wesilisa ukuthi abone ukuthi usekhule enough, usedinga uEva wakhe. Hayi lento yabantu abasha balesi sikhathi engeke ngakuzwa nje emsebenzini kuthiwa iliphi year. Hayi ke makuyiliphi year abesifazana aba-approacha kuqala. Hayibo wemantombazane, anikwazi phela ukuthanda. Intombazana ayithandi, umuntu wesifazana akathandi, uyathoba umuntu wesifazane. Uma sekufike leso sikhathi sokuthi uAdam wakho uyavela, ngisazofika ekutheni uAdam uvela kanjani wakho, kakhulu uma ukholwa ntombazane yomzalwane, ntombazane esindisiwe. Awujoli, awufensi, awuhambi ufuna abafana. Intombazana ihambi ifuna abafana, ingakumbi esindisiwe. Kuyihlazo ukuthi ngabe uhleli lana nje uphosa amehlo insizweni ngoba nansi ishaya kahle ugubhu thize kumina. Hayi, siyawukhuza umoya ngegama likaJesu. Intombazane nje ayikazi ithande, iyathandwa ngesikhathi esifanele, ayithandi. Ingakho uma sekululekwa obaba noma amadoda kuthiwa madoda thandani omkenu. Akhulunywa nje ngagirlfriend na boyfriend lana. Madoda thandani omkenu ngoba lidibanga elihanjwayo kufanele lipheleliswe, into yenu ibe nobungcwele cwe, ibe mhlophe, kuthokoze kuze kuthokoze ngisho izulu.
Hallelujah. Ukuwela ke esonweni kwavela ngokuthakathaka nje bomuntu wesifazane. Amen. Ngoba kuhle ukulalela bazalwane. Ngoba isono savela ngokungalaleli. uAdam wayetshelwe kahle, angazi noma akamxoxelanga yini uEva, kodwa uma lehla futhi uyamuzwa uEva esephendula inyoka esethi kuthiwa singadli. Kodwa ngazi ukuthi yini lento yokuthi alahlekelwe i-listening skill, angazi bazalwane. Ake nilalele bantu abasha uma niyalwa. Uma bazali benikhulisa emakhaya lalelani, musu ukuthi ngangekho ebusheni bakhe. Uyazi njengoba etshela nje uashayeka wabona ukuthi ushayekile, akasafuni phela kulimale nawe. Okulimaze mina ngumzali, ngizokuprotecta phela wena mntanami ukuthi ungabe usulimala nawe. Lalela izeluleko ozinikwa abazali. Ngokungalaleli kuka-Adam no-Eva kwavela isono, kwavela ukufa, into eyayikade ingekho yakhona ngenxa yokungalaleli. Hallelujah. Nale influence egcwele la ngaphandle, kube lula nje ukuthi ukholwa umzalwane. Yabo nje lento ebidlala lana nje, ngihleli lapha phansi ngithi hayibo, hey uJehova uvela ahambe phambili. Hallelujah. Uyabona yini ukuthi yihlazo bazalwane into yokuthi uwe uyintombazane uinfluencwe umuntu ongasindisiwe usindisiwe? Uhlulwa yini ukuma umeli uKristo wamkhethayo? Uhlulwa yini ukuma umeli ivangeli okholwa kulo? Uhlulwa yini ukumela uNkulunkulu umbalance? Yini wena ubebuthakathaka uvuma ukuzuzwa umuntu wasezweni, engabe kuba wena ozuza umuntu wasezweni umzuzele kuKristu? Kwenze njani bantu abasha? Uma ufunda lapha kwisihlabelelo sezihlabelelo chapter 3 verse 5, siyaxwayiswa bazalwane, niyaxwayiswa abantu abasha. Ngiyanifungisa madodakazi aseJerusalema ngezinsephe nangezindluzelakazi zasendle, ukuba ningalinyakazisi, ningaluvusi uthando lingakavumi. Hayi lalelani weyingane, ningalunyakazisi, ningaluvusi uthando lungakavumi. The power of love. Uthando enye into kuyasho ukuthi ivela kuNkulunkulu, lunesisindo esiyisimanga. Uma uzolidayivela uyibhayizele, luyaqeda ngawo uthando. Uqala uvume kahle uthi uyathanda, wakhohliseka wathi uyathanda nawe wavuma, hayi ngiyakuthanda. Suka, uthandani? Uthandani ube uzibulala ufake emgodini? Hayi ningikade mase ngiphuma la ngizoba muhle insizweni. Hallelujah. Ningikade bangcoba mangiphuma. Ngifuna umuntu omusho la oqomile aphume yokwalisoka namhlanje. Oh hallelujah. Sizohlukanisa umjolo ngegama lika Jesu, ngoba umjolo uya khona leliculo elishoyo lithi umjolo. Hallelujah.
bazalwane, uthando umunyakazise isikhathi singakavumi luya kulimaza. Awusiqedi isikole ngenxa yothando. Uma ngithi the power of love, ngisho ngoba uthando linamandla ngalendlela ukuthi kudamuka ubuthongo ungalali. Hawuyeni uthi uyabheka bani ingubeni umuntu uyichofa ifoni akalele, silele thina usothandweni. Liyaduma lishaya imbani nanja nesiketshana esincane phambana nembani uye emfaneni. Hayibo, the power of love. Uthando lunamandla ngalendlela lokuthi lukuxabanisa nabazali ke nje, ngoba phela usuyahlanya wena awusalalele ekhaya nakuphela utshela ukuthi uyathanda. Hayi webazali, ake sibakhulise sibatshethi siyabathanda. Mhlawumbe indaba ilele nakuthina asibatshela ukuthi siyabathanda. Hayi bo webazali, hayi asike sibathande, ake sibanakekele. Akakathi nje noma ethu namhlanje ngizwa ngikhumbula ipizza uthe yanginamali wena akubona usubuya nayo, ngoba phela uzongazenzi lezi zinto agcine sekhohliseka, agcine sethengelwa, avela ahlanyeka, avela abona into angayazi. Ukhathele ile sinkwe esibrown sala ekhaya, abona ipizza avela ahlanye. Asithengeni bazalwane ne3 twice 2 lezi abazithengela osomatekisi. Yaxolisa bo abantu bamatekisi. Haleluya. Sihleli ingane ehlamba ifake neuniform nayi i3 twice 2 emathangeni nayo ku Francis eTexini, saze savelelwa abantu abanyakazisa uthando isikhathi singakavumi. Haleluya. Luyingozi uthando uma uzoshesha unyakazise lukushiya nezibazi. Luyakulimaza iphele finish indaba yakho kwayena lo bekade ethi uyakuthanda. Uma usuqhuba isisu usegquma usehleli lapha useyofuna abanye abafresh ngamzukwane efuna ukuganwa uyojika futhi angene esontweni akholwe athobe akhethe intombi elindile yayiphatha kahle akushiye wena ngoba uthe uma ngabe ungena othandweni wawusuyazidela. Engani phela ngithe mina uthando kukhona ukuzidela. Ngakhaza ukuthi uNkulunkulu wasidela ngani, kodwa wena ntombazana uzidela ngomzimba wakho. Thengise ngefa lobuzibulo bakho ngenxa yendlala. Uma ekhaya kungasebenzi umuntu uvume noma isitha sesingene ngakumzali, ngoba khona omama abakhohlakele nabo ngeke ngibashiye ngaphandle. Hamba mntanami uyozama, sixakekile sasodlani noyihlo wagunguka washiya ihamba ingane yozama ibuye namaplastiki. Ubonga hayi mina ngizela intokazi asilali la ekhaya singadlile. Hayibo, siyayala ngegama lika Jesu. Siyakhuza umoya lawo maplastiki owadlayo, umphefumulo waleyo ngane uyobuzwa kuwe ngelinye ilanga. Kukhona ingane esingesisole, ezikule simo ezikusona ngenxa yabazali, because nalabo bazali abafuni ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi ezimpilweni zabo ukuze bafunde ukuthi ikhaya libanjwa kanjani ubaba engekho. Hallelujah. Single parent ngenhlanhla ke ngiyasebenza.
under Department of Education. Kodwa still uma ngibona ukuthi ekhaya kwaneli uyazi umfundisi wami uBaba Zuma ngixova amakhekhe ngiwadayisa esikoleni ukulekelela lo mholo ngilima amasimu ngitshala amadumbe ngidayisa amabhavu. Onjani lo mama ozothuma ingane yakhe adla amanyala? Onjani? Ngoba phela singanaphazi ingane nje nasesontweni ukhulume udlakaza ingane kanti indaba ilele lapha emuva. Hallelujah. Bo baba ningabathukuthelisa abantwana. Amen. Hayi angibuye ngoba ngikuyouth angayi koba. Amen. Ukunyakazisa ke uthando isikhathi singakafiki. Uthando alulawuleki. Uthando aluboni inhlobo. Uthi uzohlangana nezingane nje kuhambe kubhucungana la emgaqweni akusaboni nokuthi nanga umuntu omdaleza abasasukeli nalemoto ezaphambi kwabo isingazi bashayise kuphele kwalolo thando ngendlela uthando olukunamandla ngayo lukuvala ngisho amehlo phenduka impumputhe kodwa wavulile amehlo alunanhlonipho. Ngikhuluma mina ngothando ozolinyakazisa isikhathi salo singakavuki. Alunanhlonipho azihloniphi inhlobo nje. Ngisho ngathi uthi uyakhuza ikunyuka ubalela ikubheke phansi ikubheke phezulu ishayisa inqasa ibhekele. Uyohlangana nayo seyehla yenyuka nezikhwama nengane emhlani nenye esandleni isiqakekile. Awusezosho phela ukuthi uwe lo owawungibuka kanje ngoba umzali uzothatha ugone. Hallelujah. Usabonisa lona njalo futhi ini uthando luyabulala. Uthando lunesihluko esibi. Ayikho nje nento engafanele ngiyichaze daily basis bazalwane indabeni kuyavela usebizwe isoka lakhe bebehlele endlini wabizwa uyise wengane ubonakale utholakala emhosheni eseqotshiwe wafakwa koplastiki ngenxa yothando olunyakaziswa isikhathi singakafiki. Luyabulala uthando. Ake nisabeni lento ekuthiwa uthando. Ake niyesabeni nje. Isikhathi nje masingakafiki wento omusha akuthi muhlangana nomfana ethi ngiyakuthanda uthi maye babo kuthiwa yini lo hayizayo sekushone kabani hayi nangu uThembe ethi uyangithanda. Ufuna ukuqeda ngempilo yakho. Sifinyelela kanjani ke othandweni olunobungcwele noma emshadweni? Ngoba kanti vele kanti uthando likhona. Kanti kona sogcina sithandile. Lukhona. uNkulunkulu phela ngesikhathi elalisa uAdam ekhipha ubambo. Amen. Akha uEva wayakha lona ke lolo thando ke. Kodwa uthando lobungcwele. Amen. Akujolwa ntomusho sindisiwe. Akujolwe esontweni. Ake nhlukaneni nokubhenki ingane zabantu. Njoba usukufaka imali ebhenki uloku ukhonza ukhuthele nje wena kanti uloku uthi labhalazi uthe ngoze ngisebenze. Hayi. Kholwa nje. Kholwa engathi akho ntombazane, kholwa engathi akho mfana, ukholwe nje. Uphume nje uthi gelekeqe ukholo ukhonza uNkulunkulu ukhuleka uthandaza. Uma usukhulile sewubona ukuthi hayike
mhlawumbe seyidonsela over 30 sengingakulungela. Hamba uye egumbini lakho uyokhuleka ucela umshado kuNkulunkulu. Uyacelwa, uyakhulekelwa umshado. Hallelujah. Nawe nsizwa uma usubonile la, uma kukhona ubaba oyihlambulula kuyena oxoxa naye, awuhambe uye kuyena uthi hayi baba angazi noma isitha yini, kodwa kunento engizwa ngaphakathi uma ngibheka usibanibani, ngicela ungikhulekise. Akubuza ukuthi usuready yini, ususebenze ngokwanele, usunemali ngokwanele, usungakwazi yini ukuthi umthathe umshado. Uma usuready uthi sengiready, abese kuthatha yekubaba umfundisi, sengiqala ngensizwa ngoba iyona phela ethandayo. Wena nje ntombazane thula nje, eyakha ikhulunywa ngoba uthanda. Khuluma nalaba mina abathandayo, ahambe baye kumfundisi bayixoxa indaba yabo. Ubaba umfundisi bese ethi hayi mama naku la ngizwa ubaba uGumede ethi uhamba nensizwe usibanibani ithi ake mhlawumbe ke ukuhlebe kumkhokheli kaSibanibani ke kiwe emkhulekeni, ngoba nento eyitatazelelwayo bazalwane ziyafakana enkingeni. Iyancengwa nje, incengwe ngesineke ke ukhuleke ukuphindiswa emuva kuthiwa sesikuzwileke, kodwa buyele emuva uyothandaza, uyobuza ukuthi ngabe kuyiko yini. Athandaze umama nomkhokheli, babiza intombazane bahlale nayo phansi. Kodwa ngani yami, njengoba unaleminyaka onayo, ukuzibone yini ukuthi uma kungafika inkulumo kanje usukulungela uready yini? Hayi phela hayi angazi mama ngingezwa ngani, cha awuzuzwa ke ngathi hamba othandaza ke, hamba uyokhuleka bese ubuya usitshela ukuthi uready yini. Uma sebuya waxoxa nomkhokheli noma umfundisi wathi uready, useyatshelwa ukuthi usibanike ucela umshado kwenu. Isiyahlanganiswa into yenu, iyaqedwa iphelele esontweni. Umama umfundisi nomama umkhokheli wakho sebeyakini kubazali bakho, bayocela ukuthi udabo nje singabamsana yini ngalo, sinengane yethu esifisa ukwakha umuzi, icela nje umshado straight. Hallelujah. Ayindeke indaba yami ibilapho nje ekuthenini nize ningalunyakazisi uthando isikhathi singakavumi. Mhlawumbe before ngihlale phansi, ubuhle nje bothando ubuthola lapha ku 1 Korinte chapter 13. Uma ufunda ke lapho from verse 4 kuyezansi, mina ke ngigcine ku verse 8 futhi nawo 8 angoqalanga. Mhlawumbe ake sifunde njengoba sengiyagoqa. 1 Korinte chapter 13. Isihloko sithi ukudunyiswa kothando. Uverse 4, uthando liyabekezela. Niyalizwa lelo gama bazalwane? Luyabekezela. Okusho ukuthi ke yingakho kufanele kumenywe uNkulunkulu phakathi othandweni, because kunezinto ezizoba ama-challenges ezizovuka ngobude bendlela ezidinga ubekezeli. Ubona beohluthukane lapha ngaphandle, bekhabhana begwazana befaka no blue eye, abakholwa abazange bathandaze, kodwa uma lukhulekeliwe lwafika kahle ngendlela, luyabekezela. Uthando lumnene, alunamhawu. Hayi ukuthatha ungene nesikhwele kabi
ubalo obukhuluma naye funge mpama unomhawu unomona nawe uthando lwangempela alunamhawu alunamhawu nje bazalwane bakhululekile nje abazalwane sikhona nje singo single parent sihamba nobaba inkonzo kodwa ngeke uzwe ukuthi khona ama complaint ningasondeli kuba umfundisi umama uzoniqeda nya cha ngoba uthando lwabo lusibekelo uNkulunkulu alunamhawu uthanda luzigabisi aluzikhukhumezi haleluya aluziphathi ngokungafanele amen uyifunda ke wehle nayo uzuyogcina lapha ku verse 8 isifike la ke i-teaching iphela khona angazi noma ibihleliwe yini indaba yembuzo angazi kodwa ngizozwa kophethe uhlelo ukuthi umise kanjani bathi nje ngizogcizelela ukuthi bantabami ziphatheni kahle luyingozi uthando uma uzolisukela isikhathi singakafiki inkosi yomusa inibusise sacela sibonge Yesu bazalwane sibongile baba odume ngokulunga sibongile baba onamandla sibongile baba oqala phansi kabusha izinto baba wethu onamandla siyabonga izwi lakho liyadala izwi lakho liqamba indlela la ingekho khona uqambile ngezwi lakho siyabonga baba phakama njalo Nkosi yamakhosi ngoJesu inkosi amen